Sinibingelele babukeli benseso ye-TV1 nawe mlandeli wezinhlelo zonke zohlelo siyathokoza emakhosini ne-Tell Your Story. Namhlanje sisendaweni yakwaMashu la sikhona size ngodaba lika sisi lo esihleli naye ozosicacisela nje ukuthi kahle udaba lakhe luhamba kanjani nanokuthi ke ezefike kulesimo akuso njengamanje kwenzakalani noma ke iziphi igameko adlula kuzo. Usisi ke uvumile ukuthi simveze nje kanje ngesimo sokuthi udaba lakhe ufisa nimqonde nje straight nimtshele ukuthi iziphi izinto angazenza ukuze kwazi ukuphuma kulesi simo akuso. Sisi, sikubingelele, sikuphi ithuba lokuthi ubingelele abalandeli nababukeli benseso TV1. Siyaphila bhuti, njani? Siyaphila, siyaphila sisi. Igama usisi uba? Igama lami nguNokwazi, isibongo waMsomi. Osisi wakaMsomi. Ubhalele inseso TV1 unodaba ufisa ukulidlulisa noma ofisa uthola usizo kubabukeli. Udaba lakho sizongena nje kulo, kodwa before sifike kulona sizoqala nje ngokuthi sazi wena ukuthi umuntu onjani. Umuntu mekhuluma ngawe usuke ekhuluma ngomuntu onjani, othanda ini, othanda ini, othanda nani? Oh, mina ikakhulukazi ngithanda nje ngumuntu othulayo. Mina ngesikhathi esiningi umuntu othulayo ongazwani nodlame. Yebo, ngoba ngikhulele emakhaya la eThekwini, ngifike ngo-2023 February. Yes. Yebo. Okay, so nje umuntu oyithulelayo oyisukele emakhaya weza eThekwini, ulethwa yini isikole, umsebenzi, ulethwa yini? Ngase ngiqedile isikole ngo-2022, ngalethwa ukuthi ngizofuna umsebenzi ngala ngenxa yesimo sasekhaya esingekho sihle kahle. Okay, umsebenzi owakuletha eThekwini. Mawufika iTheku walithola linawo lamathuba wabafuna wawufuna noma wagcina nje usuwenza ezinye izinto mhlawumbe ezincane ezincane, noma wakwazi uthola umsebenzi oright wakwazi ukuthi uqhube impilo yakho? Ngazama ukutohoza emakhishini maybe for 2 months. Yebo. Yebo. Ngase ngahluleka-ke ngezizathu ezithile. Yebo. Okay, sithe masilalela noma sithe masibuka i-email yakho sezwe udaba lakho ukuthi liphathelene nomuntu wesilisa. Umuntu lo esizokhuluma ngaye nahlangana kanjani naye, ungasichaza lapho? Oh, mangikhumbula kahle kwaku 2024 kulesihlanu ngangiphuma kofesa. Yes. Emall. Ngiphuma kofesa ngihambela nje ngine stress sokuthi engabe endlini ngizofika ngidleni ngoba hayi isimo sasibheda bandla. Mangihamba kuqhamuke kuvele kumi ipholo. Bakuwehla iwindi kwawumjida nje. Akamdala. Akamdala lapho la ko 30 mangaqamba amanga. Yes, yes. Angincome. Athi sawubona nkosazane. Ayike. Hayi nawe uyazi. Uthatheke nawe. Hayi ke. Ngithatheke nami. Athi ubhuti ene yini obuke ukhathazekile. Ngivele nje ngingamphenduli. Yes. Athi ngicela ukukuyisa endlini. Ngivele ngangenayo imali. Ngagibela ke ngamdirector wangifake wangishiya ngasendlini. Wasethi ucela amanamba makathanda ukungibona ngikhathazeke kanje. Ucela ukuthi ngolunye usuku angikhiphe siye out, siyodla out. Ngavuma ke ngoba nami vele kwangekho into engangiyenza ngalezo insuku e-serious. Ngavuma ke nami sahamba nomlisa. Elokhu kwenzeka ke ngifonela engikhipha engifonela engikhipha ngaze agcina sengimjwayela ke sesixoxa sesijwayelana nje kamnandi. Okay, so seniyajola ukujwayelana kwenu or nisabangani? Angikamqomi. Angikamqomi. Akwamqomi. Bengikamqomi. So kwahamba ke isikhathi wagcina umvashela umlisa lo. Yebo, mabhi inyanga. Yeah. Yeah, ngathatha isikhathi esingangenyanga ukuthi ngimvakashele. Okay. Yebo. Ukuhlala phi nendawo? Uhlala eWestville. Westville. Yebo. Mayofika ke emzini wakhe into yokuqala nje oyibonayo kwakunjani ke lo? Kwakuzomvakashela weekend, right? Yeah. Okay, kwabanjani ke usufikile? Yo. Ngiqala ukubona umuzi omuhle kanje, ngithi ngisuke emakhaya khumbula. Yeah. Ngangiqala ukubona umuzi omuhle kanje, usho unephuli. Okay. Muhle umuzi. Ah. So unemali umlisa lo. Uyambona nje ukuthi akasweli, kodwa into engixakayo kwangekho ngane. Okay, akanayo ingane, akekho futhi umuntu wesifazane ahlala khona. Umuntu wesifazane ahlala khona. Hayi, likhi cleaner uyedwa nje. Uyedwa nje. Kwangixaka kodwa futhi ngabuye ngathi hayi, shuthi inhlanhla yami nami ngibhekwa abakithi. Yes, yes. Okay, senifikile wakukhombisa round umuzi, wabona ubuhle bawo. Kwenzakaleni uqhuba usuku? Hayi, kwaku right cause sasidla. Silale, sidle silale, kuma ebiza abangani bakhe. Kodwa sasingakaze Ngo same day or walala usuku lokuqala naye nangaheva or naheva lo la kwenzelani usuku lokuqala? Asikaze siheve, ngaze ngahamba, kodwa into eyenzeka kumina for ngo last time sengizohamba ngakusasa. Ngavuka ekuseni umzimba wami ubuhlungu. Ubuhlungu nje ngathi imintwana ngathi ade ngishaya amavosho like la. Kubuhlungu, kodwa mangimbuza athi ene hayi sithando sami izolo ubuphuze kakhulu sase salala. Okay, so wena uqonda ukuthi kule weekend oqala nafika kwamnandi nje, wakukhombisa izinto ezinhle, kwa right, nangalalo usuku lokuqala. Yebo. Olwesibili kwaphinda futhi kwayiso futhi leso. Futhi asilalanga nakhona. Then Sunday usuzohamba uwenza iphathi nabangani bakhe, ne? Yebo. Okay. Then ke wadakwa walala. Yebo. Okay, mawuvuka ekseni njengoba wavuka umzimba ubuhlungu, wase ethi yena benidakiwe nagcina nilalile. Okay. Wagoduka, kwenzakalani? Ngagoduka. Kodwa umzimba wami ungekho right. Yeah. Kwangathi ngishiwa nayi igazi, kodwa ngangakunaka lokho. Ngagoduka, same applies futhi sengimvakashela endlini yakhe futhi okwesibili. Ngahamba futhi ngayovakasha i-weekend. Ngafika ngentwana Friday, sadakwa kwamnandi. Yeah. Ngesabatha futhi. Same process nje. Same process, konke nje kwenzeka ngendlela eyodwa. Okay, okay, okay. So kuthe lokhu sekwenzeka kubona ukuthi lo muntu akulali and unenkinga ke manje, uyopha ongapheli. Into ezakho azikhanyi kahle. Ugcine wenza njani ke ukuze uunderstand ukuthi kwenzakalani kuwena? Yini yakwenza ukuthi uze ufune usizo kahle kahle? Ngigcine ngimbuza umfana umlisa. Bonke ngibuzeni kwami ilapho esaxabana khona, engitshela ukuthi uthi mina ngimthembi. Futhi mina ngifuna wakhuluma, yazi wakhuluma amagama abuhlungu. So kwasuka kuwena ukuthi uyombuza okhona la uthola khona advice? Kwavele kwasuka kumina. Okay. Ngayombuza ngoba phela ngase ngingasazizwa kahle. Yeah. Kodwa ngangenayo lento ukuthi mhlambe khona into ayenzayo. Ngasuka ngayombuza. Umfana waphenduka isilwane nje. Wacishwa ngibulala. Efuna wayangazi wayelwela ukuthi ngingalitholi iqiniso noma wayelwela isithunzi sakhe, angisazi mina ngoba kwabanzima, kwaba ngophathi ngaphezulu sagcina sesihlukana ke. Inkinga ekuhlukaneni kwethu akukho, angisizakali ndawo, angitholi boyfriend, angisebenzi, kunalokho isimo sami siwesi. Ngiyopha, ngiye clinic kuthiwa ama period. Ngixaka ama period kanjani lawo ngoba sekuze kubuhlungu shine nesinye. Isesami ngase siyasika. Sekuze kubuhlungu shine nesinye. Angisazi manje ngenze njani. Uma ngithola i-boyfriend mhlawumbe siheva kanye sihlukane. Phinde futhi senginquma ukuba single ngoba ayisengikhathele. Nasemzimbeni ngiyehla. Kade ngingaka. Ayinsizwa lezi othandana nazo zithini? Zithi inkinga ithini, injani, kwenzakalani kuwena, noma zithi nje noma yaxabana straight or khona i-comment ezinayo ngawo? Zivele siyabo sithathandana sibonane bese avela ngiblock umfana angakhulumi lutho. Ngixake ukuthi kanti kwenzakalani ngami. Ngibuye ngithi ayishuthi besingadalelweni. Same thing nakomunye. Mhlawumbe sekuze kwaba bawu5. Lento iyenzeka, impilo isinzima ukudlula ekuqaleni. Ya, sekuwesi. Manje amadoda awusanawo, akekho umuntu osizohlala nawe. Cha. 2 unalokopho lwekuzile nje. Akupheli emaklinikhi abakwazi ukuvala, nawe futhi awunalo ulwazi. Usuwambona umuntu osizulu? Hayi, bengibabonile, mhlambe kusabona abawu2. Okay. Futhi nakhona akuzona inyanga. Yes. Abathandazi. Okay, ngizwe kwi-mail yakho uphatha igama lokuthi umlisa, it's possible ukuthi ngabe uthwele. Lolo lwazi walithatha ebanganini bami esake saxoxa nabo. Yes. Mhlambe obabonisana nabo bachazela ngodaba. Nisathandana noma senihlukene? Sasasihlukene. Yeah. Akusekho vele ukuthi akusekho ukuthi ngibuyele kuyena ngimconfront ngithi wena wawuthwele wadlala ngami kanjani. Sasesivele sihlukene, ngase ngizwe ulwazi lokuthi vele uthwe ngenzeka ukuthi uthwele, sasesihlukene. So mbukeli weNseso TV1, Udaba uyalizwa ukuthi kahle kahle ukujula kwalo kahle kahle lisekutheni umlisa lo unezinto ayisebenzisa futhi kungenzeka uba awuwedwa ayenza kuwe lento ayenza. So ku-possible ukuthi wayengalali nawe kwayena straight, kwakukhona izinto ezikulalayo ngalesikhathi yena esedunga noma ekudayo ngalento akudaye ngayo. So manje izinto zithi into zakho ayisalungi, unalenkinga onayo, indoda ihlale. Abantu okhuluma nabo ubabonisana nawe bathi isithwalo samlisa lesi esikushayayo manje, noma kunento ezazikulala emzini waluyamlisa. So ithi ke manje yami noma umbuzo wami ukuthi the reason why ubhalele ku TV ngingenza ube lezi zinto engiyishilo or mhlawumbe kukhona okunye ocela ebantwini ababukayo njengamanje ofisa bakusize ngawo kulolu daba lakho. Uma ungakhuluma nombukeli nje ekhaya ungathi yini oyidingayo wena? Ngibabukele emakhaya ngingathi ngidinga ama-advice. Mhlawumbe ngithola imibono ehlukene, mhlawumbe ukhona engangisiza ngoba ayi isimo sibi, akusalaleki ngisho ebusuku, sometimes inyembezi ziyazehlela and ngiyopha non-stop. So mbukeli, njengoba uzwa nje usisi uyayikhayela, umsebenzi usunawo noma namanje okosebenza? Angiwutholi umsebenzi. Okay, esizocela umbukeli nodokotela esisebenzisana nabo lapha kuhlelo Siyathokoza Emakhosini basondele babeke imibono, basithinte kwi-email yethu nakwinombolo zethu esizoyikhipha ezintsha, since nazo siyinombolo zakudala ihackiwe, sesizokhipha ezintsha inamba ukuthi abantu bekwazi ukuxhumana nathi direct. Angazi noma uyafisa abantu bekhulume nawe straight noma bekhulume ne-TV, thina sidlulisele imiyalezo kuwena. Ngiyacela ukuthi bekhulume ne-TV bedlulisele umyalezo kumina. Okay, mbukeli ongakwazi ukuba nakho, ngabe umsebenzi, ngabe usizo, ngabe umbono, sithinte, i-email ibhaliwe la eskrinini kwiNsika Yesizwe TV1, uzokwazi ukuthi-ke ukhulume noma-ke ucele noma uyale noma uqhamuke nalokho oqhamuka nako kulolu daba esibhekene nalo la sisi. Sisi wami, ngiyabonga ukuthi usinikeze ithuba lokuthi sifike sizokhuluma nawe, sidlulise udaba esizweni sonke. Sithemba ukuthi-ke abalandeli nababukeli beNsika Yesizwe TV1 bazosithinta nathi futhi sizoke sixhumana njalo nawe, sizama ukulungisa udaba. Sinabo odokotela abasebenza kakhulu lapha ohlelweni Siyathokoza Emakhosini, nabo bazodlela phambili. Simthole umuntu ozoyibheka le ndaba yakho, sibone ukuthi singakwazi ukubuyisela impilo yakho back on track. Amagama akho nje okuvala ongakusho kumbukeli nakumuntu osamusha abasathanda abantu abanemali, yini ongayisho kumuntu ohleli lapha njengamanje ubuke i-TV? Engakusho, ngingaxwayisa ama-2000 kakhulu ngoba singothathekile ema-2000. Nami ngathanywa imoto, indlela agqoka ngayo nemali yakhe. Ngangazi ukuthi ngiyoyifaka otakwini olunje. Ma nisuke emakhaya nize emaThekwini, nenze lento enizele emaThekwini, nikhohlwe okunye ngoba sikhawatha nemindeni yethu. Sengisaba ngisho ukugoduka mina, ekhaya basangazi. Wakwayibeka le ndaba ekhaya noma bayazi? Ayebo, abayazi. Okay, mbukeli weNsika Yesizwe TV1, ngiyazi ukuthi-ke nizokhomenta futhi-ke usizo soluletha noma sizokwazi ukuthi sishiye ama-message azokwazi ukududuza usisi nembono futhi ezokwazi ukuthi imsize ukuthi iye phambili. Until ividiyo elandelayo, siyabonga.